ngibingelele kuona wonke umuntu ongibukele njengamanje. Ngibingelele kuona wonke amaciko, ngibingelele kubona bonke abahleli bemicimbi, ngibingelele kuzona zonke izakhamuzi zala eNingizimu Afrika nangaphandle kwezilwandle, ngoba njoba ngila wonke umuntu une-access noma wathi akekho la eSouth Africa, kodwa uyakwazi ukuthi angibukele njengamanje njengoba ngi-live. Ngibingelele ngokukhethekile ama-Blue Nation, ngibingelele bonke nje abantu ngokwahlukahlukana kwegaba noma kwempilo kwabo. Ngithi nje ngiyanamukela, nami ngicela ngingamukele, ngicela ningiboleke nje indlebe. Angezukanda kakhulu, kodwa ngiyafisa ukuthi ningiboleke indlebe, ngithi ukuthi qhaphu. Impela ngiye ngacela ukuthi namhlanje sidibane la epagini lami lika Facebook. Ngakubalula ke futhi ukuthi angiyena umuntu oba mningi la ko live isikhathi esiningi. Uyaphela nje unyaka ngazi ngizingene live emapagini zonke indawo. So kodwa ke ngithe namhlanje angibe nani kusuku lomhla ka9 kuDisemba okwenyanga ngafika ngayo emhlabeni. Okukhulu kakhulu bafowethu, ngizokucela ngiqale ngokukhulu ukubonga ukungeseka kwenu kukhona konke noma kuyona yonke indlela. Akuncane ukuzithola uthandwa ngabantu abaningi. Akuncane ngoba noma unganomlingo noma ungayinyanga noma ungayini angeke uzifake enhlizweni yomuntu. So kuwumusa kaNkulunkulu ukuthola ungaphakathi enhlizweni yomuntu, abantu bekuthanda ngalelu hlobo indlela abantu abangithanda ngakhona. Bafowethu sisuka kude nani kudala ibanjiwe ukusukela ngifike emculweni ngo2010 ngizo release album yokuqala ngo2011. Abantu abaningi ngabazi ukuthi kungani uKhuzani wafika ngo2010 kodwa waqala ukurelease ialbum yakhe yokuqala ngo2011. Ngo2010 mhlambe khona abaqala ukungibukela nje bangikhuluma la. Ngo2010 ngafika emculweni kwakusanda Khothama uMgqumeni ngo2009. So mangifika ngo2010 ngathola kunomsebenzi wakhe owawungaphelile studio. Ngacelwa ke ikhampani enganizomami ngaphansi kwayo bakushobeni ukuthi bacela ngiyimise ialbum yami ngo2010 ngize ngirelease ngo2011. Okwamanje asihlobise noma siqedele umsebenzi oshiwe ibhoka kade yadinga umuntu ekhathele kuyekuleni uthambo lembongo lendala. Ngafika kana ngempela kwenzeka lokho, ngangena ngo2011 ngashaya ingoma ethi bahluleke bonke ngeza njalo kuze kube inamhlanje ngisayibambile. Unyaka wami wesi16 ngisendimeni lo, unyaka wesi15 ngisendimeni lo, ngafika nje emculweni. Next year ngizobe ngithi 16 years ngafika endimeni. So ngithi angibonge uhambo enilihamba nami ekseni, emini, ntambama, ebusuku. Yabona ngijoba ngicula lengoma ethi noma ngilele noma ngidunguze bomnyameni, Nkosi ubuhlezi unami. Ubehleze nami ngoba ubengiboleka nina nenhliziyo zenu. Kumnyama, kusile, kukhanya kunjani, bekuhlezi nina niwa nevuka nami ningisupporta. Ziningi ke ivuvaba
nezimvula ezisinethile sihamba ndawonye, kodwa anikaze naze nahlehlele emuva nabaningi inkalo zonke emhlabeni wonke njengoba namanje abalandeli bakaKhuzani bagcwele lonke izwe. Ungahamba uyephi, uhamba uyephi, uhamba uyephi, uzobathola abalandeli beNdlamlenze bagcwele umhlaba wonke, bawengamile umhlaba. Okuyinto enhle leyo, nangaphesheya kwezilwandle zonke izindawo. Abantu ke bathanda kakhulu umculo wami, indlela engicula ngayo, istyle engisisebenzisayo, konke nje lokho bafowethu ngiyathokoza kakhulu. Bese ngiza la kwi-album le engiqeda kuyikhipha, i-album ethi esihloko sithi angidlali nezingane. Enikwenze kule album angazi ngingathini, kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukukhipha. Uyabona umculo mayefika batshazwa kuthiwa hey kunomculi ofikile, abantu betshenana ngapha nangapha. Kuvele kwangazi ukuthi ngiyaqala ukurelease i-album ngendlela abantu engibone kusukela nje ilindelwe. Sasiye sibuzane nabafowethu uthi hayibo, hey Khuzani lokho aqala ukucula nje i-album yakhe yalindwa kangaka nje, mina cha angikwazi lokho nje, yabo. So nganinika ingoma enithandile kakhulu engeke ngene kuzona one by one, but ngifisa nje uhighlight ukuthi nithande ngendlela eyisimanga, ngoba sibone kukhona ingoma eshaya imiliyoni ngosuku, kwakhona ingoma eshaya amamiliyoni in a week, namanje ingoma yake ngaphansi kwa 100,000 zo nezinye ezilandela ngemuva zibheke ko 300,000, ezinye zibheke emiliyonini njengoba sikhuluma, ezinye sezeqile ngisho half a million. Nakuma streams kuma streams amanye ahlukahlukene zenza kahle kakhulu, njengako Spotify zikhuphuka kakhulu ngendlela eyisimanga, ongajwayele njengoba nabona nani ukuthi album yatopha yonke indawo, kwazi kwanyakaza ngisho abantu abalandela amapiano bathi hayibo, kuza kanjani Thomas Kandi can top wonke ama charts. Wafela emaphepheni ukuthi Khuzani uphethe wonke ama charts alapha eNingizimu Afrika yonke indawo. Kuze benamhlanje ingoma zami zikuma trend, zisema trending list. Cabanga ke ingoma mazima trending list ngomhla ka isinesikhathi yaphuma, but kuma trend kumhla ka 9 namhlanje. Besazokwehla abantu baqala, abantu bayehla bokuqala kuleli viki, abesibili abokuqala behle kuleli, abesibili bazokwehla kuleli esiyakulona, abesithathu abokugcina ke behla kuleli elandelayo. Abantu siyacela njengoba bezokwehla bemakhaya behle beyidlala lezi ngoma ngendlela esimanga, ngoba ngaphandle nje kokuthi umculo kaKhuzani kunomlayezo okhona kakhulu, ngoba ngiyanqikelela ukuthi ingoma nengoma ayibe nomlayezo. Mhlambe kube ukuthi ke ayike kube leyo ngoma ehawu evusa usinga, but umlayezo uyabona nje mawuqala unyuka nazo, uthi ngadlala ukuhlupheka ngakubona ngakubeletha, isho njalo ingane mayikhuliswa uma mncane wayo, noma ithunywa noma kunjani ayikunqabi ingane esuka ikhuliswa umzali ongeyena wayo, kodwa kuyenzeka imgolozelo wayo, kodwa osuke engeyena wayo ayinqabi, angazi kwenziwa yini. That's why ngithi uzokhula ube indoda mntanami ngoba ukhuliswa ngokutotosa. Ngiqinisa idolo ukuthi noma ngabe kuthiwa uhleli noma mncane, noma ngabe kuthiwa ukhula ngaphansi kwasiphi isimo esibhlungu, so ngaseyena kuma mncane kuphela, usuyibheka nje ngokwempilo ukuthi noma kuthiwa ke ukhula ngaphansi kwesimo esibhlungu, kufanele wazi ukuthi uzokhula ube indoda, ngoba awukhuli impilo ayikhulisi ngokuthi kutotosa. Kwesinye isikhathi uma ngabe uphila endaweni ukhula uphila endaweni right kakhulu, ugcina usukhohlwa ukuthi khona into kumele ekuthiwa umqondo kumele uapply entweni obuchule nawo yonke into, kodwa uyajula mangabe uphila endaweni ehlukumezekile. Uyakuthi njengoba ngihlukumezekile la kanje ngizowembathani mangabe kukhwalala, ayangiyoga ulamahlahla. Lokho nje kucabangisa into enzima, ngoba uma ususumdala ke usiyakwazi ngama usuyindoda manje usiyakhumbula ukuthi ish konje ngangiphila noma mncane engihlukumeza, yabo konje impilo yayingihlukumeza. So manje njengoba sengithola imali angikwazi imali ukuyibeka, ngoba
impilo ngiyayazi. That's why kungizwa ngithi amagqubu empilo akubeka esichongweni, ngoba ubulokhu ucabanga ukuthi impilo konje yake ngihlukumeza, konje impilo yake ngihlukumeza, uyabo. So into enjalo bese ngithi ke ungizwa lapha nami ngakhula kanjalo. Ziningi nje ingoma khona nethi uma sengiganwe umama womntana wakho usuke ngaseyeni mama womntana wakho, kusuke sokungumkami. So ke ungalokhu umfonela mhloniphe phela, ngoba sokuwumkami aseyeni mama womntana wakho. Umama ingane yakho uma uyifuna usuyefonela ekhaya konini, lapha ayishiya khona udali noma kodwa mhla izogana mina. So kuningi nje, ziningi ingoma, khona sazoba inja, khona sazoba imbongolo. Ziningi ingoma, ziyamthanda umuntu odlala ngamantombazane, idingo, ukukhuluma abasebenzayo, nje ngingakusho nje ukuthi nginenikeze into ngathini, nginenikeze ubuciko ukuthi ukhuzani kahle kahle ngeke uzumqede. Uyiciko, une voice angayisebenzisa ngayo yonke indlela. Kwesikhathi baze bedideka abanye, khona ababengibuza lapha ku track 3 uma ngithi inhliziyo yami namaqhubu, bengibuza lapha mama ithi khethile mama, khethile mama nginakushintsha. Bathi hayibo kwenzakalani la, kunomuntu ofihlekile la, cha kuseyimina wonke loyo. Nje angeke ngikuqikelele kakhulu, ngikuqikelele ukuthi ingoma engafani nenye, ingoma ibe istyle sayo yodwa. Cabanga out of 19 songs ayikho ingoma efana nenye, zimi ngendlela engafani. Ungaqala ku track 1 ingoma imi ngesinye style ngomunye ubeat, uye ku track 2 uthole esinye style, uthole omunye ubeat, uye ku track 3 uthole esinye style, uthole omunye ubeat, uye ku track 4 uthole style esinye, uthole omunye ubeat, track 4 or 5, track 6 kanjalo, track 7, track 8, track 9, zonke out of 19 zimi ngeyitayela engafani. Okuyinto le engathi isiyivela vela kancane, ayisandile bambala bakwenzayo. Utrack 1 awungafani notrack 2, yona into engafundiswa yona leyo kakhulu. Uciko bami engathi cha, uma ngilalela mina ngiyazazi ukuthi ngilalelani, because uma ngabe i-track 1 izofana no-track 2 kuba lula ukuthi umuntu athi hayi ngeke, yabo ake nifake omunye. Kumele ukuthi maqeda u-track 1 ithi mayisengenile nje athi umuntu hayi mana ungavuma ukuthi udlule, ngoba ayisuke ingafani, soke ingoma ingafani. Kubuciko ke lobo ongebona kwanombani, yabo. Ngisho itayela, khona itayela esidlala nangezulu, ungene nangekhostini, yabo. Sathi abantu asibakhumbuza ukuthi uMaskandi uyini noma ucula ngani uMaskandi kanjani, yabona nje. Khona nithi niyakwesaba ukuzama, kodwa namandla okugxeka laba abazamayo. Ukhuluma abasebenzayo, uma ngiphawula la ekhaya ngoba nangasasebenzi, umbono wami awusathathwa. Impumelelo phakade, ziningi nje impumelelo phakade. Bayabuza abantu ukuthi waphumelela kanjani, kudala ngizabalaza. Ya ziningi, ungangisoli wemama mangishiya abafana amadoda wona adlala ngathi waphela umzimba wami. Ziningi bayithandile abantu, wemitsizwa nibhekani mangabe nishela abantu besimama ngempela ke ningijeleni, ngoba phela izinqa ngeke nakhele imizi, izitho ngeke nakhele imizi, ifika ngeke nakhele imizi. Nibona nihlukana nje othandweni, ilezi nqinishela eniyibuka mangabe nishela amantombazane, yizona impela kanye lezi esuke zenza ukuthi ningasazi izathu sokuthi why ningene othandweni. So mina ngomculo wami bafethu, ingane zakwethu, ngakha isizwe sonke sikamthaniya njengoba nisibona singaka. Ziningi nje ingoma lapha. Ngingabala nje kushona ilanga, ngiyathanda ukuphila nabantu, kodwa inkinga abantu bangibeka amabala. Awu ngiphefumuleni kodwa ngaleli ikhala lami, ngibukeni ngamehlami, ngikhulumeni ngalomlonyana wami, ngihlale phi ngalesinqa sami, nginyathele phi ngenyawo zami, ngoba yonke into engithi ngayenza. Kodwa khona kusalayo inkinga yami, ngiyathanda ukuphila nabantu, inkinga abantu bangibeka amabala. So nje ngibonga nje ukusebenza ngokuyikhandla, kakhulukazi futhi nezinsizwa engibambisene nazo, kusukela kwi-instrument, kusukela kufalabo,
uye ku phatha lapha kwi keyboard no JJ, kuye ku insizwa laphana onyone emhlophe uThuthani, uzuma lapha ku bass. Kakhulu nje indlela iqhaza abalibambe ngakhona. Ngiyathokoza nje kakhulu ukubambisana kuhle. Kumnandi ke manje sisetshenziswa umsebenzi wami, so kumnandi, kunamahlaya kunje uyabona nje kusetshenzwa kamnandi. For the first time la khona ibekukhona uJJ no phatha estudio kanye omunye ehleli ngala, omunye ehleli ngale, belekelelana ngokuthi kukhala umsindo emihle ebikhandwa kule album. Ngiyathokoza nje kakhulu futhi ngiyayithoba nama achievements, izinto ezenzile nje ikakhulukazi futhi nakulonyaka nibonile sidlala ibhola nabaculi, kuhle kunjeyaya noma kwagcina kunjeyaya, kodwa khona into enhle egcineni kosuku, inhloso okukwenza into enhle. Saya kuyigcwalisa spring picnic, ubonile kwenzakaleni, kwakhona impucuzeko maskandi festival, kwakhuza phezulu, yakhona imicimbi eminye ahlukahlukene biyenzeka nayo yabe impumelelo. Awukho umcimbi ongabanga impumelelo. Kwaza kuyigcwalisa spring picnic all white, impumelelo nayo yagcwala ngendlela esimanga. Bonke nje bafowethu unyaka usiphathe kahle kakhulu, ngabe siqamba amanga, ungahamba kahle kwaze njoba seku December manje. Umaskandi lokhu ubukakala uhamba kahle ngendlela esimanga. Lokho ke okuyinto enhle kakhulu esishayela futhi ke nehlombe ukuthi abantu bakithi babukala bewuthanda umaskandi ngale ndlela abawuthanda ngakhona. So ukucela nje bafowethu ukuthi ngiyacela ukuthi niqhubeke nifake isupport yenu kule ngane, izoqhubeka na ukuthi nenzele into enhle kakhulu, ngoba umculo nani niyazi ukuthi umculo into esiphila ngayo, futhi into esiphilisayo, into eselaphayo, into futhi nathi sithi singabaculi siqhube sisebenza ngokuyikhandla ukuthi nikwazi ukuthi nihleze ngasonke isikhathi nijabule. Namaciko kamaningi nawakwazi ukuthi asebenze inhloso nje yodwa ukuthi sinijabulise ngomculo, ngoba ayikho into emnandi nje ngokubona abantu bejabule, ikakhulukazi bejabulisa umculo wakho, abantu behlangene bevuma ingoma zakho, abantu yabo njengoba kuzingoma nje emakhaya, kuzimemulo, kuzindwendwe, kuzimkhehlo, ingoma vele izethu izona vele ingoma ezizobe zidla umhlanganiso. Abantu bazobe bengena kulayini, wawuthini kimi nafana wangithuka, wawuthini kimi ngena kulayini, yabona. So into nje mnandi. Ngiyabona nangamasonto la omama mabe emasontweni khona nje abapaka imoto, ngicathi bangapha ngasophongolo bapaka imoto behla bayidlala ingoma ethe emzimeni, ngikwenzeleni begqoka ingubo zesonto. Ngathi mina inhle lento uthi uma umculi accommodate bonke abantu, ikakhulukazi ngaba amakholwa, ngaba amabhinca, ngaba abantu abahlukahlukene, umculo ufele nje ugoqe wonke ufake endaweni yakhona. Lonto leyo iyinto ke enhle kakhulu. So ngiyafisa nje ukuthi leyo nto leyo abantu bekwazi ukuthi beqhubeke besithande njengoba besithanda. Ngiyabonga kakhulu ma-Blue Nation, ma-Blue Lions, ngiyabonga njengoba ngila namhlanje ngizongikhiphela nanesimemezelo seyinhlelo sika 2025. Njengoba nazi nani ma-Blue Nation ukuthi ngonyaka ozayo sihlanganisa 15 kwabunjwa ama-Blue Nation, 15 years kwabunjwa ama-Blue Nation. So ngike ngathi kini angizukuye eGoli njengoba nje sise workshop nje. Ngiyabonga, angaze ke ngiyibone into eyenzeka lapha workshop. Kwakhala amaphoyisa lapha athi hawu abantu abangaka, futhi ke kulokho workshop sasingamile ngendlela ejwayele kuma ngayo, ngoba sabe ukuthi izobancane kakhulu uma sima ngalendlela ejwayele kuma ngayo. Savele sama ngenye indlela, sama nje ngalendlela le uma ungale ngezansi lapha uyivulele yonke ile emuva yagcwala yathi phama. Ngangiyibuka kahle ngebhanoyi, ngiyibuka kahle ngiyibonga bonke, kuyafiwa lapha. So babona abantu ama-video, so uthando nje labantu lukhulu kakhulu. Lwenza nje nomuntu
ocikekayo mayibona uKhuzani benza avela cike kakhulu yabo. So lento eyenzakala laphana angikufiseli ukuthi uma ungithanda ungathi ungayibona, ngathi ungayibone nje le nto ungayiziba ungakhuluma ngayo ngoba yona kwababa kakhulu abantu. So ngamemezela ke la ngane zawethu ukuthi eGoli angizukuya kulonyaka for iCD launch. Izathu zalokho ke ukuthi ngomhla ka 22 kuMarch 2025 sibheke eCarnival City si Blue Nation 15 years celebration Carnival City ngomhla ka 22 kuMarch. Kungenwa ngoBlue kuphela. Ezakwaguqa ezobe eqhubha umfaniswano oBlue ziqhamuka ngalo zonke ngomhla ka 22 kuMarch siyogcwalisa iCarnival City. Njoba ngikumemezela la confirmed yonke into imi ngomumo, nizokaziswa ukuthi amathikithi azoma kanjani for ukuthi sikwazi ukuthi singene siphinde futhi si celebrate i15 years siyibambile siyiBlue Nation. So ke kuona wonke ama Blue Nation izinduna zakwaguqa, wona wonke umuntu sibheke eGoli eCarnival City. Uma ungena umfaniswano oBlue qala njengamanje ube uthungisa, uma uthungisa umfaniswano oBlue sonke sobe siyiBlue sonke, kuyobe kuyiBlue Day, kuyobe kuyiSaturday 22 March Carnival City Blue Nation 15 years celebration, Blue Nation Festival. Ngalela la umgubho weBlue Nation, Blue Nation Festival ngomhla ka 15 ngomhla ka 22 kuMarch 2025. Nizokaziswa ke zonke inhlelo ukuthi izoqhubeka kanjani. Cishe kulelo liviki kuzobe seqala sokuphuma ama post ukuthi azoma kanjani siyo celebrate i15 years. Ngaleli langa wonke umuntu owakubamba iqhaza kuKhuzani uyobe khona. Sinenhlelo ke ikhona ke singeke siyikhulumela, but ekhona ezobe ihambisana naleli langa lethu si celebrate. Ngaleli langa sizohlela ke sizohlangana nanezinduna zakwaguqa siplan kahle. Nje ngaleli langa nje ngasho ngithi kube kuyilanga elikhulu leBlue Nation. Carnival City ke i-covered noma ngana singene thina si-covered ngoba ilokhuzana i-protected. So ke ngomhla ka 22 kuMarch asiphikelele khona ke eCarnival City kwiBlue Nation Festival ye 15 years sibambile endimeni. So ngiyafisa nje ukuthi ke siphumelele ngezinkani, wonke umuntu utshelo seduze kwakho Blue Nation thola umfaniswano so besibambile sigcwele indawo zonke siphikelele khona. Bese ngisho ukuthi ngimfisela kakhulu ukuthi nibe nama holiday amahle njengoba kubhekwe kuKhisimuzi. Ni drive kahle, ninganqubuzani emgwaqeni futhi ningaphuzi nibe nishayela. Ngine advise ke engifuna ukuyidlulisa nje ke la sivotele bani Khuba. Okay, ngine advice engifuna ukuyidlulisa ikakhulukazi kuona wonke umuntu ophilayo la ngaphansi komthunzi welanga ukuthi ungavumi bebulale istrength sakho. Wonke umuntu okhona akabukele kuKhuzani. Mina ngivumanga bebulala istrength sami. Uma ngabe ngiwumculi osuke edlala indima ethize, umculi nomculi usuke edlala indima ethize othola ukuthi abanye abaculi abangakwazi ukudlala ngoba ngeke siphiwe ngokufana. Khona umculi ozophiwa ukuculela phansi, kube khona umculi ozophiwa ukuculela phezulu, kube khona umculi ozophiwa ukuculela phana endawo, kube khona umculi ozophiwa ukucula ingoma eyinensayo,
kube khona futhi umculo ozophiwa ukucula ingoma esheshayo, kube khona futhi umculo ozophiwa ukucula zonke lokhu uhlobo lwentethe ingoma esiphambi kwalo. So njoba ngikhona nami endimeni ngidlala iqhaza lami futhi ngeke lidlalwe umuntu ongathi noma ngingahamba namhlanje wazo surprise akho bese ngakulindele lokho zongimemezela sekusikhona eCanvas City nakho ke zazi zijalo ke zami zozo. Amathikithi azovela phela inkosi yami awe ma ngicela mayiphuma amathikithi ningangabazi ukwathenga ngoba azophela and mayisephelile ayikho indlela esingenza ngayo aneza kwethu azophela amathikithi azophela. Asambeni siye khona siphikelele khona yeah yabo. So bengisachaza ukuthi njengoba ngikhona nami ngidlale yami indima ukuthi bengibukela comment encomayo ama comment ancoma 15 anniversary. Yes nanso ke 15 years nge-university yiyo lo university lebe ngiyifuna ke 15 anniversary yebo bengifuna yona 15 years anniversary. Kuyaqala emlandweni ukuthi umculo kaMaskandi celebrate iminyaka ethize. Kunama surprises ke akhona engiwahlelile ngalelo langa. That's why kungena ngamathikithi. Omunye umuntu uzoyibuza ukuthi hayi ngena ngamathikithi. Amathikithi asiza endlekweni zokuthi ukwazi ukuthi umelane nezindleko zangaleya langa futhi ukwazi ukuthi ulekelele nabaculi abazobe beyingxenye yaleyo carnival yaleyo festival. So ingakho ke kungena ngamathikithi futhi sikwazi ukuthi yabo futhi phela indawo uzothola ukuthi mhlambe isheshe nje igcwalele. So ke kubalekile mali phuma amathikithi umuntu ahlala ethikithini lakhe ngoba ngonyaka ozayo wonke uma iqala January umuntu obeselungisela umfaniswano wakhe o-blue sizobakhombisa ukuthi ukhunywa ngani makhunywa ngeBlue Nation obeqhamuka nkalo zonke kanje Carnival City and yeah 2025 obeqhuma amakhilkhethe ablue lapho konakele celebrate kunzima. So inhlelo ziyeza ke nizoyibona mayiqala uJanuary kuyalezi zoyibona kodwa amathikithi azoqala ngaqala even leli veki amathikithi edayise ngoba senzele iBlue Nation isheshe ikwazi ukuthi isheshe ihlele ezinye inhlelo ingaphazamiseki. So bengichaza ke bafowethu ukuthi impilo in general ungavumi bebulale istrength sakho ume njalo ungavumi bebulale la o strong ngakhona ngoba uma uyovumela lokho bobe sebenqobile ngoba abantu babulala istrength sakho. Futhi unganaki noma yini ekhulunywayo ngawe ngoba njengoba uma uthandaza ucela imvula uma isiza imvula kumele wazi ukuthi imvula iza nodaka. Lolu daka futhi uzohamba kulona uma ufuna ukuya esitolo noma ufuna ukuyaphi. Angeke kuzoxeka udaka ekubeni wacela imvula. Kumele wazi ukuthi imvula iza nodaka. Olunye kodaka luzokushibilikisa uwe ushayise phansi ngesiphundu ushibulukiswa udaka oludalwe imvula le wena oyicelile. Uma ngabe usushibilekile wawa awulali uyavuka ukhumbula ukuthi ubheke kuphi noma ungahamba ungcolile kodwa khona la uyakhona usuku uzofika la uyakhona. So ke kubalekile ukuthi uyiunderstand lento ukuthi njengokhuzani ngiyakwazi umelana nezinkinga zayo yonke zawo sonke isihlalo lese engibekwe kusona ngoba mawubekwe kule sihlalo uNkulunkulu ekubusisile wakubeka esichongweni. Mina ngisesichongweni ngawo yonke into. Ungaya ngokulalela komculo nginengoma eziningi mhlambe seziko 30 manje angazi angisangazi ngayeka ngisho ukuyibala. Iziko 30 ingoma engayishaya zalalelwa ngabantu abaningi zashaya amamiliyoni ku YouTube njoba khunywa ngo YouTube. Kuningi engikwenzile because kwayona lento ye YouTube into ngilokhu ngiyenza nginganaki ngilokhu ngishaya nje ingoma nginganaki ngishaya nje ingoma nginganaki. Ngithe mangisuka ngase ngithi umcimbi nogcwalisa qasha ngama views ka YouTube ila khona wonke umuntu wayesekhuluma ngo YouTube. After lapho till today wonke umuntu una ku YouTube because ngathi mina akubeka nje yabo. Uma ngathi futhi kusasa siya ku Spotify wonke umuntu engana ku Spotify. So keep it directive yomculo ukuthi njengamanje asiye kwi digital
inhloso yami kwakuthi abantu bakithi benake digital njengamanje bachomelana kahle bachomelana ngama-million bachomelana ngayo yonke into ngo-digital ngayo yonke into. So mina I'm leading wona wonke ama-platforms. Ungaya ku Facebook, Instagram, TikTok, zonke indawo uye ema-hots uye kuphi kuhlukanisa konyaka. I'm leading nje wona wonke ama-platforms. So ingakho ngithi uNkulunkulu ungibeke phezulu ngisho ngalokho ukuthi ngoba ngiumuntu obukeka ewumuntu okwaziyo umelana nokuba sesichongweni. So ungavumi bekubulale istrength sakho. Into engihlezi ngisho leyo ngisho ngiyala abantu engisuke ngihlangana nabo ukuthi ungavumi bekubulalele la o strong khona, ngoba into yokuqala abazoyenza kuwena uma sebefuna ukudila nawe wayibiza nje kaRenald Kagiso. Ngibizile. Into yokuqala bazoyenza kuwena uma befuna ukudila nawe bazokusilenza, ngoba angeke bekwazi ukudila nawe ukhuluma. Into yokuqala bazoyenza bazokusilenza ngoba bayazi ukuthi ukukhuluma kwakho kuyishoba lokuyiphungela. Uyamajina uma uzobamba inkomo uyinquma umshoba ukuthi ingaba nempethu. Uma uzobamba nje inkomo uyinquma umshoba iyohlala yizo yonke uhlobo lwempukane ingakwazi ukuliphunga ngoba umshoba usonqunyiwe. Igcina sinempethu mayinesilonda ikwazi ukuphunga impukane kedala impethu. Igcina isinuka isinukela wonke umuntu ngenxa yokuthi iqale yenziwa kanjani yanqunywa umshoba. So uma umuntu ungavumi izitha zakho zikusilence. Zikusilenza kanjani? Kunalento abayikhandayo abathi siyazi lo uzochaza. Bafuna ukuthi ungachazi ngoba uma uchaza ubaveza obala uphikisa amanga abo ngawe. Bafuna ungachazi. Uma uthi uyabhala bethi ubhala ama-essay. Why bethi ubhala ama-essay? Bafuna wayeka ama-essay ngoba ama-essay aphikisana nepropaganda yabo, aphikisana nenhloso yabo. Uma wenza live uzoyidefend uzokhuluma bathi nangokusezokhuluma. Abafuna ukuthi ukhulume, bafuna ukuthi umshoba wakho unqumeke bese behlala kuwena njengempukane bese bekudalela impethu bese uyanuka. Kodwa uma ngabe wena uqhubeka uzidefenda uvezela abantu iqiniso ngeke bekuthande lokho. Bayothi uyachaza ubhala ama-essay ukhuluma indaba zabantu kushawa istrength sakho ukuze bezohlala bekhuleke bezimpukane ungabaphungi bese bekunukisa. So uma ngabe umuntu you have a right ukuthi uyidefend, otherwise uNkulunkulu wakumela umlomo ungabe bikho. Kube nje wakudala umlomo uNkulunkulu, wakudala umqondo uNkulunkulu, wakunika izandla uNkulunkulu, awukwazi ukudlala abantu ungazidefend kuthiwa vala umlomo. Ungabhali kuthiwa hlala kanje uthi okushaya ngapha kushaya ngapha, okushaya ngapha kushaya ngapha, okushaya ngapha kushaya ngapha. Kulokhu thena umuntu yakhuluma kuthiwa ngizombona uzochaza. Yebo, ngoba into kumele uyazi uma manga engaphikiswa abayiqiniso. Anganoma niyayizwa lonto. Uma manga engaphikiswa abayiqiniso. Mina bengithula ngayiphendula zonke isho kumina phambilini. Kwafona insizwa yabakhanyeli yathi wemfethu uphiwa inkosi angimhlebi wathi njengoba uthule ekhunywa ngawe kanje uthule uthi wena ngeke unaka abantu abayishoyo. Uyazi yini ukuthi ubulala ukwethemba kubantu abakuthandayo? Into mina kanjani uthi ngesikhathi wena bekhuluma kabi ngawe ungabonakala wena uthini, ungachazi ukuthi uthini. Nomuntu okuthandayo ugcine sefuna ukuyikhola into eshiwa abantu ngoba wena lento awiphikisi, uthule, awulishe iside lakho. Ngithi kodwa mina mfowethu kodwa ngane yakwethu ngiyochaza kuze kube nini ngikhuluma into eyodwa ngoba kusasa kuzokhuluma omunye ngeke ngichaze into eyodwa phambi kusasa khuluma omunye. Angibayeke bethi beze befikele abathanda khona. Vele umuntu ongaziyo nomuntu omaziyo uKhuzani uyazi ukuthi uKhuzani umuntu ongenamona, uyazi ukuthi uKhuzani umuntu onenhliziyo enhle. Bafethu cela ukunitshela into engayazi.
mina uma ngabe ukuzokhulunywa ngami ngapha ngapha ngazuyitshela ukuthi ngempela lo muntu lento bayisho kuyena uyadela masosondele eduze kwami bawukutshela abantu abakabasondele eduze kwami ngisho abaculi abakabasondele eduze kwami bayaconfess abangitshela bathi mfowethu thina sasingazi ukuthi kanti nje sasithini umuntu onomona nje sasingazi ukuthi nje yabo abaculi ngelinye ilanga bayokhuluma special umculo osikwasondele eduze kwami ukutshela ukuthi ukhuzana enye indoda leyo indoda enothando indoda enamancoka zonke isikhathi ungamangala ukuthi ngingihleke mina ngithola umuntu echaza ngami impela ngize ngife ihlabe ngithumelela ngihleke into ongazoyibone ngithi kodwa lo muntu ukwateleni lo muntu usibangani naye ngoba phela angimazi kodwa nje ngendlela akwate ngayo ukwate ngendlela esimanga ngize ngithi ngiyabahlukumeza abantu so ke awukwazi elinye iphutha oyolenza empilweni ukuthi uvumela abantu bekubulale istrength jobe ngisho ukuthi kunabantu abaningi mina la abaningi angakho ukuthi ngoba bangixeka but babulala izinto engistrong kuzo bazenze ngazuthi ziyabheda ake ngenzele example khona umuntu ozothi ngoba bangazi ukuthi ngistrong bayasho nabo ukuthi ngistrong kakhulu nangehawe ngomeni zomsizwa noma sengiyibonga bazozama ke ukuthi benqonda amandla la ustrong khona yabo uma bebona ngishayela ingoma mhlambe noluve bazosuka bezoxeka lonto because bashaya bayigawulela la bathanda khona especially la babona khona ustrong khona ilaba kufike bekugence khona abantu so akumele wena ukuthi uvume ukuthi bekulahle phansi uma ngabe bebona ukuthi uyawina kuma awards bebona ukuthi uyinkinga kuma awards uyawashaya bazowaxeka ama awards izizathu sokuthi bewaxeka ama awards ukuthi wayeke angithi strength sakho ukuthi wayeke ngesikhathi bewayeka bona bazowangena uyakwazi lokho bazowangena then ibone sebephala bese lento ngabe bebeyixeka nje you will blame the corruption until you benefit from it uma ngabe ukhozi bethi ne corruption it's because they don't benefit from that corruption if it's a corruption. If they benefit from that corruption, it will no longer be corruption. So kumele uyifunde game uma umuntu emhlabeni uyifunde game ukuthi enye into bazozama ukukheqa ngayo beyixeke zonke izinto o-achievayo kanti inhloso ukuthi zi-achieve ibona bese ziba right. So nginivula nje amehlo ne-time nginivula amehlo nalabo abantu othola ukuthi bagxeka babhizi bagxeka ukhuzani washa bacina kanjani yabona nje abaculi bebaningi kangaka. I think that was an option there kwakuyi option. I'm sorry ngokubuye ngithi Portuguese inyokha ifuna ukuphuma kahle khanda ngiyayincenga kodwa suyajwayeleka guys sizolunga kancane kancane kuzogcina kulunga nolimi lami sajwayelele. So I think uma siyayixoxela nje ngiyanivula amehlo time. I think uma bengikhuluma ngani nalongibhalela lapho nje bengikhuluma ngani okay njengoba abaculi bebaningi bebangaka kwakuyi option leyo ukuthi donsa umculo omthandayo kuyinakele umculo wakho omthandayo ujabulisa umculo omthandayo. Lento esilandela manje uthola ukuthi ulandele omunye umuntu kodwa ubhizi uxakana nomsebenzi womunye umuntu phela njengoba vele lo muntu ungamthandi ingoba vele into ayenzayo ungayithandi. So wena hambiye kulo muntu omthandayo afika kwenzele ngendlela othanda ngayo musu kunaka umuntu ongakuthanda owenza into ongayithandi ngoba uma mina wena usufika mina ngineyingoma uthi uzo 23 esha amamiliyoni ukushuthi umculo wami abantu bawuthanda ufike wena uzogxeka umculo wami uzothi hayi ukube kuthiwa wenza nje wenze nje sengenzela phela wena wedwa uyacabanga lokho sengenzela wena. What about laba bantu vele abangithandayo ngenza njengoba ngenza
uma ngabe sengishintsha sengenzela wena sengilahla ama millions abantu abangithandayo sengilungisela wena umculo angeke uze ungisize ngalutho wena okulula ukuthi suka kulomuntu ongamthandi uye kumuntu omthandayo ngoba lo ongamthandi vele izathu sokuthi ungamthandi ngoba akayenzi vele into oyithandayo kodwa ukhona ukwenzela into oyithandayo uma wena kodwa usuhlasela umsebenzi wakhe usungcolisa phela kulabo abantu abawuthandayo usuthi kula bantu abawuthandayo nina nithandani la ngoba lo muntu unje ake ngenze example uma ngidayisa amagwinya ngifaka iswayi kukhona umuntu odayisa amagwinya ongalifaki iswayi wena ngithi awuzwani neswayi hamba uthenga amagwinya umuntu ongalifaki iswayi mina mangilifaka iswayi ngithengelwa futhi kakhulu umsa wena ukuyeka amagwinya umuntu ongafaka iswayi uzogxeka awalo uthi ubuka nje ufaka iswayi futhi liningi iswayi kwasho cima kanjani liyeke angithi awulithanda neswayi hamba odla amagwinya angenaswayi uma usuzoma endleleni uvimba abantu abazothenga lamagwinyama aneswayi usubavimba usuthi ungathengelana namagwinya ngoba neso lapho usulwa nami usuhlasela umsebenzi wami usuhluphekisa mina ebhizinisini lami lamagwinya sengizolala ngalilile mina ngenxa yakho ngoba khona abantu osuzobathatha la uthi hambani yothenga amagwinya angenaliswayi so leyo nto leyo bafowethu i-wrong asiyekeni ingane zawethu ayikho right ngicela siyekeni futhi siyeke ngamalengiso bese ngiza kubizo wami lapha uNkosikhona Ndabandaba qhawe anganoma ukhona la ngithe wobuka lo live maye ngekho ngicela bemtshele asondele mhlamba akaze bekutshela abantu abaningi bayenqena noma mhlawumbe bayisaba noma mhlawumbe bayakutshela awubalaleli ngumuntu odalwe ngenhlonipho ngumuntu odalwe ngenhlonipho ngempela futhi kakhulu ngiyamhlonipha omunye umuntu ngiyamazisa futhi omunye umuntu kodwa ngiyakwesaba ukuphoxa mina selo ngafika emculweni akaze ngibe against nomuntu angixabana nabantu angithandi le nto ngizama yonke indlela ukuthi ngixolise mangabe ukuthi mina ngirong so ngiyacela qhawe angizwani ngiyathanda ukubonisa umuntu ngabe lento ngeke ngazama ukuxhumana nawe ngakuthumelela nane VN akaze ungiphendule ngangichazela yonke into iVN cathi yawu 11 minutes ngichazela yonke into ngikubonisa ngayo yonke indlela ngiyingane ngiyingaka kuronga khona lokho ukuthi ngicine sengibone ikhala engakwazi ukubonisa ngazo umuntu omdala ngiyakuhlonipha angizwani mina nento engamhloniphi umuntu omdala ngiyazazi ingqele zami ngiyabaza bane wethu kodwa ngifuni kufikela esigabeni khona esengifuna ukuzibona sengazi ukuthi ngakhona indima engayidlala kuwena ukubonisa ngiyazi ukuthi njoba ngikhuluma la mhlambe kuzongena ngapha kuphume ngapha ngoba mhlambe futhi vela unandaba kodwa mina ngikubonisa njengensizwa engayibona yangichaza ikakhulukazi ethanda isinto sakithi ekhulisa izingane ezincane ngendlela eqondile ezokhula zazo umthetho ngoba abanye abafowethu banebhadi lokukhula bengekho ubhuti phambi kwabo abatshela umthetho wempilo umuntu afika agaxele egoli ayiphose endaweni ewrong afakaxele eThekwini ayiphose endaweni ewrong ngenxa ukuthi abeka ababonisi bakhe kunzima ke vele ukuphila empilweni ungenawo umhlahlandlela uyaphambili noma ungenayo into ethi wena ubonisa ubani so lento yenzayo inhle kakhulu ngiyayincoma ngiyacela lento engizoyisho kuwena isicelo futhi ngiyaphinde ngiyikhulume ngiyagcina namhlanje noma ungaqhubeka usuyiqhubekela wena kodwa mina eyami indima ngiyobe sengidlalile ekutheni ngikubonisa akekho umuntu emhlabeni wazi yonke into futhi akekho umuntu oyispecialist yawo yonke into kwezenkolo uyaphawula emsizweni uyaphawula ezikoleni uyaphawula umculo uyaphawula kusuke sokhonde wrong nenyanga ethi yona lapha yonke into kusuke kukhonde wrong lapho nomuntu owumakhi kumele umuntu owumakhi abe strong kuleyo nto sengakwakho kunye kodwa khona okufuneka zazi ukuthi kodwa la yona into engaqala ngayo kwakhale ngiyazi kancane so ngiyafisa qhawela kithi ukuthi ukuthola enhlizweni yakho ngenkulu inhlonipho ukuthola enhlizweni yakho ukuthi umsebenzi wethu lo womculo
siphila ngawo umculo. Awekho ama famous sebenza kuona, awekho ama payslip esiwathola kuphela kwenyanga. Into esikwazi ukuthi sondle ngayo imndeni yethu nezingane zethu umculo. Uma qhawela kithi usuka la usuka khona uza emculweni uzohlambalaza abaculi, uzothi abaculi bayalalwa. Ngizwa umzimba wami uhlasimulisa igazi, because lento ithi sifaka isithombe sokuthi into eyiciko angabikho umuntu ozoyihlonipha eMzansi, ngoba abaculi bayilento enithi bayiyona, nithi babanjwa zigwili, babanjwa zigwili ngoba kusho ukuthi bengenamali. Ngamanye amazwi ukuhlekwa, bayahlekwa abaculi ukuthi abanamali kangako beze bedayise ngemizimba yabo ukuthola imali, yabo. So kuthunyelwa isithombe sithi into umculi into engelutho, kuthiwa abaculi abangahlonishwa. Siyahlonishwa thina bafowethu la siqhamuka khona, abantu bahlonipha. Kunabantu abaze behambe phansi ngamadola abembekhala inyembezi bethi ngangazi ukuthi ngiyokubona. Uma ngabe bezwa wena uzokhuluma ngeciko kanje, angazi obaba abadala emculweni bathule bethini bebuka ichilo. Ngoba ubunsizwa akukhona ukushaya abantu nobuqhwaga, unobuqhwaga akukhona ukushaya abantu. Umsizwa ukwazi ukuhlanganisa isizwe, ukwazi ukubumba abantu, ukwazi ukukhanda into engekho ibe khona. Umsizwa akulona ulimi olunehlabathi noma olungcolile. Ngiyafisa mina Qhawe with anganoma icontent uyadlala, uyidlalela mhlawumbe ufuna into ozokhuluma ngayo ku TikTok, but lento yabaculi ukuthi abaculi bedikade noma ubani umuntu ovule uTikTok account noma uvule Facebook account ahlele kubaculi, I think kumele hambe uye igcine lonto, ngoba iyalulaza igama lomculo. Akekho umuntu ongajabulela ukuthi la asebenza khona kufika umuntu nje esabathi uthi uyapheka amanqina, umuntu ewathatha amanqina wahlaphaze phansi, athi uyapheka amanqina athatha amanqina wahlaphaze. Akekho umuntu ongajabulela lonto leyo. Isenze esibi esingalungile engathi mina kuyofuna ukuthi ukusibheke ngelinye ilanga ukuthi sihamba kanjani. Ngizwe inkulumo zakho ukhuluma ngami, uPaula ngami, ngabona ukuthi kusho ukuthi awungazi, mhlambe nje ungijoyine ngendlela. Cha Qhawe, lezi zinto obuyikhuluma lapha zi-wrong zonke nje. Akukho engathi mina ngiyakubalula, ngoba umculo wami mina ngiqala ukushaya amamiliyoni mangisuka la ko-2020 ngiza ngala. La ngiqala khona ukushaya amamiliyoni, although bekusenama CD bengidayisa kakhulu mina, ngishaya ama gold disc, ngidayisa nje kakhulu, ngagcina sengingasayinaki lento yama gold disc ngoba ngayibona ukuthi ikhona into off kuyona. Ngathi kunokube ngixeka, angivamisile ukugxeka into abanye abantu abayisebenzisayo, ngoba lonto leyo usuku ususho ukuthi lo oyiqhakambisa ngalonto leyo yena kusho ukuthi uyiqhakambisa ngento engekho. So kufuna kubayeka abantu beqhakambise noma bekujabulele ukushayele ukuthola lezi zinto abayitholayo, wena uphike ngokuthi ayi uzohoxa ngoba usubona ukuthi kunenkinga ekhona. So umculo wami bade bawuthanda abantu, thema kusuka kwilokhuzana beyidayisa kakhulu ama-CD kakhulu ngendlela esimanga. Kusadlalwa nje ngokudayisa lapha ephozini, uzokhumbula ukuthi weekend ngangihlezi ngithopa, ngoba ngangihlezi ngidayisa. Eyazi yayekwa le top 10 edlala ngokuthi ubani udayise lelo viki, udayise kakhulu leli viki edlala kwi-top 10, yazi yayekwa lonto ngoba kwakubukwani uthi cishe mhlawumbe kudlala abantu ababodwa. Because kuthe mangabe ke isishintsha umculo, mina ngikene kwi-space digital ivele ama-CD edayisa ashaya amamiliyoni, uvela ama-CD edayisa, yabo. Uma ungakubuke nje indawo eziningi, indawo eziningi. Oh, uyafona lapho uNkosikhona ndaba ngazisho ufuna uzokala la live. Cha, ngeke ngikwazi ukumbamba ngoba ngi-live, ngihlonipha laba bantu abangibukela. So indawo eziningi mawunganaka zashaya amamiliyoni okugcwenza nebhova lapha, lezo ngoma zashaya amamiliyoni osilingo, ingoma ezayishaya amamiliyoni lezo engakafiki ke lama miliyoni lawa manje. Ngisayishayela nje
ngi-introduce ispace ngifikele espaceni ngithopa ngivela kuma trending ako lokhuzana ko ama iTunes yabo kusuka ku2020 nje ngiza ngapha kuze kube manje umculo wami ubuvele usutop. So uma uzoqhalanisa umculo wami wamanje uqhalanisa nomculo ka 2014 I think there is something lapha off ngoba sikhuluma ngezinto completely engeke zize zibe nantethi ungayiqhathanisa because mongabuka futhi nanodumo kuye kwaze kwaba manje ngathoba loba ngiyithobo ngenxa yomculo. Yekani ke ukuhamba niyolalela abantu abadicileli bami phansi because kunabantu abangabadicileli bami phansi abakhona abasebenza nje ukudicilela phansi igama lami niyobalalela bese nithatha lezo zinto lezo nizoyisebenzisa. Yeah, so again screenshot la 8,000 abantu abangibukela. So kunabantu abakhandiwe abangabadicileli bami abahlezi bekhuluma kabi yonke into engiyenzayo abayilokuza angikusoli ke kodwa futhi ngoba nabo ngiyazi abazenzi bathunyiwe bayasebenza basemsebenzini. So mhlambe ke isona leso sizathu esenza ukuthi ke bengidicele phansi kodwa umuntu maseyedwa yalazi iqiniso futhi uyalibona iqiniso ukuthi nanti iqiniso la elikhona. So ngizama nje ukusho njalo ukuthi abantu abaningi abangakholelwa kakhulu kulabo bantu. So mfowethu ngiyayithanda ngiyanguzwa noma ukhuluma umuntu unolimi lwendoda unolimi olwakhayo unolimi olungakhanda isizwe olungasilapha futhi isizwe. Ngicela ungadukiswa usocial media mfokandabandaba ungadukiswa social media usocial media nomtsizwa ngicabanga ukuthi uzomela ukufunda ukuhlukanisa nanokuthi uma ngabe ubona ukuthi siyaphambuka sizingane uthatha ifoni uyangifonela ukhuluma nami ngiyakubonisa uyangibonisa ngiyachazela uyangichazela ungayenzi lento yokuthi uye kwi social media uyongcolisa umsebenzi womuntu ngoba lokho lo muntu lo msebenzi uphila ngayo sokushaya inhliziyo yakhe ngangize ngisupport lonto nangelodwa ilanga i-wrong nje ngiyakutshela futhi ukuthi cha le nto leyo i-wrong. Bese ngicela futhi nakubafowethu bonke nje abasebenzisa i-social media ukuthi ngiyacela abafowethu ukuthi asakheni umoya wozwano asakheni umoya wobumbano asichomelana ngamaqhawethu uyangifonela undabandaba nganoma ngima-answer yini nimuze ukuthi ufuna ukuthina ngazi ngicela ningiphendule yabo ngoba mhlambe njalo ngayini screenshot awuthi ngiyishuthele mina lelokuzana lelokuzana le phela umlando lo yaqala endimeni yabo uyaqala le endimeni azibo so ke bengizama abafowethu ukuthi ngibekele insizwa kandabandaba ukuthi hayi akufanele siyikhuza le yanto ngoba ayikho yinhle ukuhlasela nje umsebenzi womuntu akukho right. Nabafowethu ke bonke abasebenza social media bonke abafowethu ngiyacela ukuthi bafowethu i-social media sisebenziseni ngendlela e-right futhi i-social media asiyisebenziseleni inhloso ezinhle. Sisemumva kabi siyabantu abamnyama ekubumbaneni nasekubambisaneni. U-social media ithuba elihle lokuthi sithole ithuba lokuthi sibambisane. Ngiye ngibone mangena ku TikTok ukuthi abanye abantu u-TikTok sebewenze wabenza imndeni bakwazi ukubamba live bezokhuluma ngempilo bezobamba live bezoshare inkinga zabanye benikeza nama solutions bedlule inkingeni bayakwazi ukusebenzisa uTikTok ukutholelana imisebenzi ukudlulisana ezimeni enzima engabadlulisana kuzona. Ngabe ngithi mina bafowethu agcile kulokho inkundla zokuxhumana kungayona TikTok kuphela asusebenziseni ekwakheni isizwe susebenziseni ekubumbaneni sichomelane kahle ngendlela eright sihlekane lapha mangabe kuthi iqhawe lakho khona lapha elokhuze khona
but singayenzi lento yokuthi sihlasela amaciko sizothi amaciko ayalalwa sizothi amaciko sisholoka nalokho asiphihliza imisebenzi yamaciko angeke usebenzele lonto le ngoba iciko nje baliphila ngawo lo msebenzi kuzolamba abantu abaningi emva kwalo kunabantu osebenza nabo abanemndeni nabo abanezingane nabo abaphila ngawo lo mculo waleli ciko wena owuhlaphazayo okwenza lokho ukuthi mhlambe ugcine mhlambe bengasakwazi ukuthi iciko likwazi ukuthi survive ngenxa yakho uwedwa asazi ukuthi lobo buthakathi noma lobo leyo nto enjalo isuke izokuzuzisa ngani wena waziyo kodwa siyacela ukuthi akubekezelelane bafethu kuphilweni impilo emnandi kungabikho umuntu ohlukumeza omunye kungathukwana amageja nje phansi amageja sobeke phansi amageja sihloniphaneni ngendlela ethobekile eyaphambili sazisane ube ubhuti kimi ngingakaze ngahlangana nawe ngokubuka ukuthi hayi lo muntu ubhuti ngikuhloniphe ngoba ikhona lokho kuzosenza ukuthi sibe nezibusiso zokuphila isikhathi eside nezibusiso zethu zehlele futhi ezizukulwaneni lento eyenzakalayo njoba ngimkhuza umfoka ndabandaba ukuthi lento ayenzile ukuthi ayongifaka ukuthi ku-YouTube wakhe amonetize ahlaphaza umsebenzi wami ngale ndlela angihambisane nayo futhi uyoyeka uma eyithola enhlizweni yakhe ukuthi akayiyeke ngoba umuntu uma umthanda ake ngenzele example ngonyaka odlule kunobaba wangifonelayo ngichaza lento for the first time kunobaba wangifonelayo uthi lo baba hey wendoda mina ngiswakude nawe sengulandele kakhulu ngiswakude nawe so wawukhipha ngogodi yabo mawukhipha ngogodi ngiyacela mfowethu ukuthi usenzele mfethu noma ilokuzana isingile yabo usenzele noma isingile mfowethu siye kwi All White ikhona ingoma esithi intsha le yabo so ngayenza lo ngoma ngoba ngangitshele lo baba lo ngamhlonipha lo baba ngathi hayi no ngayenza ngana ngempela ngayikhipha isingile yasebenza yahamba ezongena ngisho ku top 10 yokhozi so lo baba leyani uyazazi ngicela ngifonele ngoba wangenzela into enhle kabi wathi hayi mfethu ngiyacela mfethu ngoba singama donation thina asifuna ube khona umuntu ozokukhuluma ngayo kwashacamanya nomuntu ozozama to provela wena izinto so siyacela nje isingile ngakhipha ngempela isingile engikholwa ukuthi wafonela mina wafuna number yami ozoyithola wafonela mina akahambanga waya ku TikTok noma waya ku YouTube wazothi ukhuzani ngabwenza nje ukhuzani ngabwenza nje ukhuzani ngabwenza nje into kumele abantu abanye behloniphe ubuholi enginikezwe bona kumele abantu behloniphe ngoba undabandaba uma ungayibuza kuzangazi ungaze ngani yini lento eyamenza wangazi umculo oculo ubani obhala ubani ukhuzani so ke ngicela sihloniphe lokho namanje kunabantu abangaziyo namanje umculo bawuthanda left and right yes kunama propaganda akhandwayo ngikhandelwa zonke izikema ngikhandelwa yonke into kubanje umhlangano kuzanya ngakho indlela ukuthi igama lami libukeke njengegama lami engathi bayalibulala kodwa ke abayi achieve lonto ngoba ngeke ukhohlise indlebe zakho ungabakhohlisa abantu kodwa indlebe zakho khona insizwa engapha ema respect ngekhohle igama layo uyayazi umhlaka 1 yansizwa yenza iVN ende ngizoke ngifake le VN mhlawumbe mangithola idubo isho ukuthi yonilandela umculi kodwa honestly speaking mayikhuluma iqiniso ithanda umculo kakhuzana kodwa ngokulandela lo mculo omlandelayo ebonga le album wathi ngiyabonga wathi mina abantu abazi ukwazi kwami ukuthi mina ngidlalela umculo wakhuzana ngithanda umculo wakhuzana ngimlandeli kodwa ngilithanda nje umculo wakhe kodwa ngimlandeli angena umlandeli wakhe ngilandela usibanibani kodwa ukhuzana ngithanda umculo wakhe yabo angazi ukuthi uyihlukanisa kanjani le nto le angazi so baningi abantu ukuthi bawuthanda umculo bawudlala futhi bawudlala phela ngeke uyikhohlise sizalela emakhaya mina ngishaya esichingini impela la elikuzeni la impela ukhona ngifike ngishaya njengezulu la ukhona usala usuhlala yabo so uyinsizwa izintombi angikwazi ukuziba vele so ngiyibona lento ukuthi indlela nenze ngayo ibikhomba ubumbano leyanto ukuthi nithi nilandela abaceli balandelayo kodwa nikusho lokuthi cha
zimnandi ingoma zalomuntu asikwazi ukugxeka into engagxekeki so ibe inhle le nto enenzile ibe inhle kakhulu engikholwa ukuthi nabafowethu aba setshenziswayo ehlaphalazeni abanye abantu mhlambe bakuyeka angikhuzi kuphela abathuka mina ngikhuza nabami abathuka abanye abaculi ukuthi asikiyekeni bafowethu asikiyekeni mina ngenhlanhla vele angaze ngibe lo ngafika abalandeli bami benza into eyenzwa yimini so kugcine sekuba khona abalandeli bami abazikhandayo ukuthi asiyovikela uKhuzani ku TikTok ngoba uyaphela inhlamba kubulawa igama lakhe nathi asiyokwenza lento abayenzayo yokuthuka inhlamba so bafowethu ngiyacela mina ngiyanithanda kakhulu whether umlandeli kabani ngoba nje ubulandeli uMaskandi kuphakama igender yethu izoyifica iphila isiphila izulwane so ngiyacela ukuthi sehliseni imoya sehliseni inhlamba singabathuka abantu sihloniphe ngayo yonke indlela bathi ngiyibambe le call mhlamba ke ngiyibambe le call ngiyacela ngane zakwethu ngiyibambe le call athi ngifona ngoba yebo cha yebo bizo lami njani ngiyaphila hayi siyaphila Khuba ngasho bizo ekugcineni kwamavideo engangwenza ngasho ngathi uma umbono wami ungemukelekanga ngeke ngizonde angiqondile ukubi ngiyakuzwa bizo ukuphatheka kabi kwakho enye yento mina empilweni engiyivaluisha ngendlela eyisimanga ama feelings omunye umuntu so ke ngiyakuzwa bizo noma ngawubuka ngawunkulavu ngibe nenhlanhla ngiyafika nje ekhaya ngithe ngifika ngakhuphukela lapha engizokwazi ukubuka khona ngoba bengithembisile ukuthi ngizoba khona ngavele ngaqondana nento eqondene nami ngqo yebo so ngakuzwa mfowethu ukuthi awuphathekile kahle cha Khuba mfowethu ngenhliziyo yami angiqondi ngangaqondile ukubi umuntu mayekhuluma Khuba ukhuluma okusenhlizweni yakhe akhuluma umbono wakhe uma ngabe mfowethu uhlale kabi njoba ngizwa ukuthi kuhlale kabi ngiyaxolisa mfowethu ngicela kwedlule kodwa ngizoyenza ivideo mfowethu yokukhombisa ukuthi ngempela akukho kube bengikuqondile phephisa ngale ngamama ngoba angiyena mina umuntu onenhliziyo I know ngiyabonga kakhulu mfowethu ukuzwa lawo mazwi wenza njengami ngqo nami mangabe ukuthi khona ngake ngenza ivideo nje phambilini ngithi ngenza ivideo nje ngiya replya kwagxobeka ubaba uSomnandi ngenza ivideo ngazama indlela zokumbona yenza ivideo ngakusho lokho ngaposta ngasho ukuthi cha ngiyashweleza ngoba lento wena bizo sisebenza ngayo leyo umculo uhlezi ugade engathi kungafika kuwena abantu abazobe bekhuluma kahle noma bewuncoma noma ukuthi mabekhalaza ngendlela yakhayo noma mabe nendlela yokuxhumana nawe bethatha ucingo bexhumane nawe ngamangala mina isenze senzeka ngathi mina ngaze ngasho ngathi nginebhadi uma ngeke ngathi khona umuntu engimbona ukuthi hayi ngithi ngiyancoma nje ukuthi mina ngumuntu oyiphathele induku wayidlala induku yabo so ngiyakwazi Khuba ngiyatholisa mfowethu ungenzela ukuthi singathi mina ngonile ngonile ngoba noma ngaba ngonanga kodwa mangabe ngikhulume into ethinta igama lakho iyakuphatha kabi wena kusuke sengonile lapho mina nginsizwa Khuba ubami umsizwa buchazo hayi ke no into engangikhala kuyona wena ndaba ngangikhala ngento eyodwa ukuthi kodwa ngoba unayo inamba yami ubungangifonela ngani bese ke ngikwehlula ocingweni ngoba ngakuzwa izinto oyikhuluma ukuthi ngingakhlula ngalezi zinto
ngoba uma ngikhuluma ngomlando wami awukho umlando owami umlando wami mina ngisuka kude nomuntu okhuluma ngaye wahamba ngo2016 from 2017 kuze kube manje ngisebenzisa abanye abantu lapha ngesikhathi ngiqophe ngasemlando keminingi uyabo ngizama ukubeka esithombeni ukuthi ngiya komabhida ngiyakuphi kuphi so vele ngangivele ngisebenza nalabo bantu uyabo so kasikwazi ukuthi singayolalela ngoba vele kuyiliqiniso ukuthi kunabantu abahlaphaza igama lami ngayo yonke indlela okugcina kukapakela nakunina nakubantu futhi abafikayo ku TikTok othothi basanda kufika bawazi kahle umlando kaMaskandi begcina becollecteni ukhuzana ilonto abayilalela kulowo muntu omchaza ngaleso sikhathi kanti lo muntu mhlawumbe uyasebenza emsebenzini uyena usebenzela kwenye indawo ukuthi azohlaphaza igama lami uthunyiwe ukuthi azohlaphaza igama lami so ke okuyinto engekho right njoba kade ngikhuluma la ku live bengisho ukuthi ungavumbe bulala istrand sakho uma ngabe istrand sakho ukukhulisa insizwe ezisezintsha uma ngabe mina ngiqhama ngizogxeka lonto ngibulala la wena onamandla khona shuthi ngelinye ilanga ngisho ukuthi iyeke lonto leyo bese mina ngiyayenza ngakithi so kubalekile ukuthi siqhuquzelane uma ngabe kodwa kukhona ngoba nami ngeke ngibe perfect akekho umuntu o perfect emhlabeni uma ngabe ngikhona lapha nami engishayise khona uzothatha ucingo mfo kakhubo kuphi ake sibona nini hayi inkabi yami ngoba ngiyakhonzile lungisa 1 no 2 no 3 no 4 ukuthatha ifoni uyibhekise kuwena ukhuluma in front of thousands people uzothi amagwinya kakhuba anosawuti ngoba usawuti uziwo wena ngoba wena wathi udokotela ungahudla usawuti ku wrong ngoba ngizokhipha mina usawuti kanti usawuti sengukhiphela wena wakho uzodokotela ngosawuti sokulimala bonke laba bantu abathanda usawuti uyayibona akekho umuntu emhlabeni oculela umuntu angeke njengoba ngicula ngithi ngizoculela uphakela umthakathi uyabo ngiculela abantu bonke uma kwenzakalile wena mhlawumbe kumsebenzi wami ongodlule awuthandanga bakhona bebewuthanda mhlawumbe wena uthanda lo wakulonyaka njengoba uncoma lo msebenzi wakulonyaka uthothi futhi njengoba wena uncoma lo msebenzi walonyaka baningi futhi abawuncomayo lo msebenzi walonyaka kuqhamuke futhi oyedwa ozogxeka bengeke ngiculele yena ubheka ukuthi abantu abaningi bathini njengoba abantu abaningi bawuthanda lo msebenzi kusho ukuthi noma kuthiwa khona ubona khona iphutha hayi kusho ukuthi kube ukuthi akhambisananga nawe thola omunye ozokwazi ukuthi ababaculi baningi yabo so lento yokuthi ubulalwana amagama ngize emsebenzini wakho ngizokuthuka ngomsebenzi wakho ngiye kulo ngimthuka ngomsebenzi wakhe ayiyenzi kahle impilo ngoba lonto ishaya inhliziyo ngoba mina ngivele ngicabanga ukuhlupheka kwami ngiphuma khona bese ngibuka wena udicelela phansi igama lami bese mhlambe ngigcina kube ngazi laphe senginyukelwa umoya kanti chabo ingoba ngicabanga lokuhlupheka ongiphindisela khona kuba mfowethu mina mfowethu umfana ukhulela lapha emakhaya mina ngiqala ukubulandela ukufika emculweni so ngiyakwazi mhlambe wena ungazi hlangane nami sesibadala sesendala kodwa mina ngikhathi ukufika wena sikade siqede ukulahlekelwa umqhuminti mina mfowethu anginayo inzondo empilweni yami nje inzondo anginayo ngikholwa futhi ukuthi khona umuntu ongosikhona umhlabeni nonenzondo nawe ngiyazi ayinzondo uyakhuluma imizwa yakho abantu bethatha ngendlela abayithatha ngayo kuyimvelo lokho evidweni yami bengiyenza kushile ekugcineni ngathi uma lo mbono wami ungathathekanga ngendlela bengiwusho ngayo noma mhlawumbe ngithulekile ukusho ngendlela ebengifisa ukuthi ukusho ngayo uma ngabe kunyatheleke kabi ngaxolisa kimi nonke engimthintile kodwa-ke mfowethu mina nje ade ngilibuka ulive wakho manje ngumuntu ozalwa namantombazane ekhaya imizwa yomuntu ngiyayazi ngayifundiswa amantombazane ngoba ngizalwa namantombazane awu-16 ngiyawazi umuzwa womuntu uma ngabe umuntu ekhuluma ngikwazi ukungena enhlizweni yakhe ngizwe ukuthi lo muntu uzizwa kanjani mfowethu ngikhuluma ngenhliziyo enhle wena yimi ngithinta igama lakho ngilithinta ngenhliziyo enhle kodwa kwafika kuwe kwaba kubi ngiyaxolisa mfowethu bengafuna enza futhi ngithi mfowethu ngizoyenza ivideo ngixolisa umoya mina engiqhamuke ngawo wangemukeleka kuwe hayi ukuthi bengithi akubhubhizwe cha bengikhuluma nje okwami ngikhuluma ngomuntu engimlandelayo mina mkhaya ngizalwa uMaskandi umakhulu wahleba wayeUMaskandi wayethula nothwalofu wayethula nokade lemnyama wayethula nobaba ungema la kwanongoma la kwaDabhasi so hayi ukuthi
ngiyafika ku ngiyawazi hayi ukuthi ngiwazi ngalendlela nina nenza ngayo business but ngiyazi ukuthi ingoma mayinhle kanjani wena ule emhlabeni kuba ngeke ngikwazi mina ukuthi njalo mangenza into ngegama lakho bese iyavela kodwa kuningi lapha thina sisupporta khona ungekho wena ungabuki I know unamlandeli angangimlandeli umuntu akekho umuntu engumlandeli wakhe mina ngumlandeli wengoma so ke mfowethu ngigcobe kabi ngingaqondile kubi ngithi ngikhuluma into mhlambe nami ngendlela engicabange ngayo mhlambe kwase kuba kubi ephisa ke ngane kamama ngoba anginayo mina izembi akukho lapho wangona khona akukho lapho wenza khona into ephazamisayo nami angisoze ngenze into ephazamisayo ephisa mfowethu bengifuna nje ukusho lokho bese futhi ngizoyenza ke video ekuchazayo ukuthi konke ngiyakubala usukaphi kodwa wena njengengane yakithi angisoze mina mfowethu ukubulala umsebenzi wakho ngiyabonga kakhulu Qhawe nanokuthi ke ngifuna ukwazisa ukuthi njengoba ubungifonela la bese kusho bona abantu ngoba usukuwafona base bethi hayi ungambamba sengifuna ukusho ukuthi cha njengoba sikhuluma vele si live vele ngokwabantu kodwa ayikho phela vele into wrong ngoba lento ishowed vele usazokwenza ivideo yayo uyikhulume vele so yeah yimi ngithatha isinqumo ukukhuluma ngegama lakho ngakuphatha kabi ngokuphatheke kabi wena noma mina bengaqondile okubi yeah kodwa ke fanele ngikuxolise lokho ngoba usuphatheke kabi inkinga phela iqhamuka khona la ekutheni umuntu uthi noma wena wazi kahle sho ukuthi ubungaqondile ukumphatha kabi kodwa mase phatheke kabi yena fanele wena bese uyaqolisa ukuthi ubu wrong noma ubu right akusena ndaba mina mfowethu ngiphatha igama lakho lengiphathile ngenxa yokuthi ke wena usuphatheke kabi ngalo mina ngiyaxolisa ke mfowethu hayi no ngiyaxolela ndaba ngena kulayini noma ngilalela ngaphansi noma ngibhanana kusebenza naleyo nto ngoba mina understand engikubone ebuhleni bakho ukhuluma ngalolu daba yebo balo ekhaya mfowethu ngiyakwazi angilandeli imiculi ngilandela umaskandi wena kukhona izinto engiyithandayo uzenzayo nomunye khona izinto engiyithandayo azenzayo nomunye kanjani kulolu kudaba ke emkhaya lolu ukuthi kukhona abantu engathi mina balalo abanye abantu ingane ezasuka nje zaqonda mina ngingazange ngikhulume ngazo ngangakaze nje ngiyithinte ngisho ukuyithinta ngangikhuluma nabaculi ababeseviweni leyinsizwa ngaleso sikhathi ngithi ke mina mfowethu ngoba nina nicula into ni live viewing culani phela into okehambelana nento enikuyo vele ngeke phela umuntu acule into kodwa ke laba ababeseviweni ngaleso sikhathi bayazazi ukuthi babe ngobani ngase ngisho njalo niculani ke into ehambelana nathi njengoba nina ningabantu abakhona la hayi ukuthi abantu khona into abayenza ngangazange ngiphathe umculi nje wakwenye indawo ngangikhuluma nabaculi bakwenye indawo kwasuka izingane zesayigijima kimi mina ke nginsizwa ke Khuba mawusugijima kimi nami fanele ngiposte imbokodo ngoba ngisuke ngenzela ukuthi ungafiki phela ugijima kimi hayi kulungile Qhawe ke ngiqhubeke ngivalelise ngala ngiyabonga kakhulu abantu ba ama comment mahle wena mfowethu ngoba ngabamba mina ngathinta igama lakho ngixolisela ukuthi ngathinta igama lakho ukuthi ngangi right noma ngangi wrong okunye lokho kodwa ngoba ngathinta igama lakho wena kokuphatha kabi ukuthi ngithinta igama lakho cha ngiyaxolisa mfowethu hayi ngiyalamukela uxolo emfowandaba umsizwa ke ibolobo umsizwa ibolobo ngqo ukuthi ukwazi ukuthi hayi ngiyazehlisa la abanye abantu abazi ukuthi umsizwa into enjani bayitshela umsizwa nje ukuvondla so ngiyabonga kakhulu kuningi ngikufundile kuwena njengoba sikhuluma ngiyabonga khona abantu ama comment la ngiyabona kuncoma kakhulu ama comment la usubuyele kulolu ndaba engimaziyo ngiyabonga kakhulu ngiyathokoza nayo lento ke ukuthi abantu bathi mabebona umuntu ephawula ngomuntu bese bethatha ama-poster amdala lapho khona ukhuluma iqiniso ngoba sasindawo sinanesithombe sangalelo la ngempela sasikade kukhona izinto esizikhulumile sazwana ngalelo la sazwana umoya waba muhle wawuphakamisa into wawuyibone ngalelo la akungathi makukhona into engiyikhulumayo mina ngikhuluma into ewumuzwa wami ngingaqonde bubi bese abantu bebuyisa ipost endala ukuthi hayi uwe owapost uphakela ukuthi ayingekho into wrong ngaleyo nto ngoba wawupost into oyibonile ngalelo la impilo inshashintsha ihlahla njengamanje imbali ngonyaka uzawo ngezomini so umoya omubi nje bakithi nakuma skanda awuphela umoya omubi nabalandela awuphela umoya omubi ngoba
ngempela ekugcineni ngeke siyiphile phela impilo ngokuthi silawulwe ngabantu ukuthi bathini ngezinto bona abayibona bona beyicabanga bekude kunathi. Mina mfuba nginayo inkinga nawo ngumfundi njengoba nje kutshela ukuthi usebenze kule album usebenzele kule album umsebenzi wakho muhle kakhulu ngikulalelile futhi angiphawuli ngibona ngingaphawuli ungaphatheki kabi mubo ungaphawuli ngisuke ngingakalaleli mase ngilalelile ngizophawula. Yebo. Hayi ngiyathokoza phanda abandaba ngiyathokoza kakhulu ngoba amakholo ahleba ngiyathokoza kakhulu uphile nje. No bekuwumphanda abandaba obedlulisa ukuthi cha wayengaqondile okubi kwafika kabi kodwa engaqondile kubi. So ke ngiyamxolela sokudlule sokuphelile futhi anginayo inkinga nencane naye. Nami mangabe ngithiwe ngashayisa njengoba ngisho ngithi angikho perfect uma ngithiwe ngashayisa kumuntu ngendlela angishayise ngayo ngiyangithi yobe awuxolisi umuntu ngoba umsaba awuxolisi futhi kodwa uxolisa ngoba usuke ufuna uaccommodate imizwa yakhe ungaphikisani nemizwa yakhe ngoba inhloso yakhe usuke ngekhona kumnyathela. So bafowethu ngiyathokoza kakhulu ngiyathemba ukuthi akukho engushiyayo la konke ngikuphawulile ngendlela bengifisa ukuthi ngikuphawule ngakhona mhlambe ke mhlambe obafisa nje kube khona engushoyo sengizovala bengasho ukuthi yini abafisa ngibalulela mhlambe engiyikhohlwayo ngabafuna mhlambe ngicacisa angazi. Athi ngibona sibonga kakhulu amanye akimbuzo ngingakwazi ukuthi ngivalelise njengamanje ngoba la bengazili ukuzokhuluma ngomunye umculi bengazile ukuzokhuluma ngenye into bengizokhuluma nje ngomsebenzi wami nama achievements ami nokungiseka kwenu. Inkulumo yami nje ibe around lapho ekungisekeni kwenu. Uma ngabe mhlawumbe ulindele okunye uhambe kabi ungigcine ngise Dubai ngisemandaba ke manje sikhulu isifundo sisifundayo singamablone kade ngifundele kanti akuyona touch screen le phone ngaba sehlisa ama comment angibuka. Okay ngicela ngifunda ama comment mhlambe khona. Okay ngifunda ama comment. Need to love you and so no to love you. Okay sivotele bani ilokho kusele baze lwaqoqeka ulimi lwakho Khuba ngiyabonga. Sivotele bani ku top 10 yokhozi abantu abaningi babhala kanjalo. Wazokhuluma kahle shame onendlebe uzwile ola galo ile ibambe kahle Khuba kwenziwa nje ukukhuluma into eqondene nawe indoda yenza kanje ibambe umholi. Yeah wewe Sibusiso Ntuli Sibusiso Ntuli ya ushuthi umthakathi wenza njalo umthakathi ucentela yakhe igceke akacenta amagceke abanye abantu shuthi kodwa usho njalo enkundla zombhebo. Sokhulile Khuba ubudoda bukhulelwa umoya wakho Qhawe sibonge ngo live Qhawe bafethu ningizubhlungu mangabe senibonga kangaka no nginjalo nje bafethu ngumuntu onenhliziyo enhle ukuthi ngoba phela ke uma unabapendi bakho and angeke uhlala uhlala uyidefender kuyona yonke indawo esikhathi kufanele bayeke nje bekushaye mboye yazi yayinhle inkulumo yakho nobandaba
danke. Jumbo uthi ndoda ubeke kahle. Ngibuka ngilana eWestern Cape province. Hayi mhlambe bafowethu akukho engushile ngoba mhlambe ngizothola kuma comment bese ngibalula ngiphawula. Engushile ilokho ukuthi ngicela nivote ngamandla, especially ku top 10 lapha kumhlobo wenene ngiqokiwe. Ngicela niyongivotela niwahlohle nje amavoti ngobuningi. Ningawayeki amavoti, niwahlohle ngobuningi kuze makuthi nje 12 ebusuku sonke sobezivula umhlobo wenene, zikhale lapha kumhlobo wenene. Ngicela nje bafowethu ukuthi nivule, nenze show ukuthi niyavula umhlobo wenene futhi niyavota. Futhi njengamanje ngifuna abe niyavula nikwazi ukuthi nilalele kahle ukuthi kuqhubakalani kubahlobo bami. For the first time ngiqopha umlando ngihlukanise estation esinye esikhulu saka SABC esisakaza ngolimi lesiXhosa okumhlobo wenene. For the first time ndivile kuba amaXhosa athi anginakhuzana wahlukanisa unyaka apha, yabo sizawuvota, anginakhuzana wahlukanisa unyaka apha, yabo. So ke kuzomela ke sibakhombise ukuthi hayi ukhona ukhuzana ozohlukanisa unyaka apha, yabo. So mawuvotela mina ke uthumela i-SMS nje ethi UW uthi FM uthi 8 bese ke uthumela lapha nenambeni ethi 36391. Uma ungihlohlela nje amavoti kanjalo kuyobe kuhambe kahle kakhulu yonke into bafowethu. Wengcebo uthi mina mona nguvuleleni lo live, ngizama ukuphazamisa omunye live ngale nto engiyenza ngamona. Hayi wengcebo umfana kithi anosho mase kumele siyeke singaba abaculi siyohlala emakhaya esitsheda hayi, ngoba nizogcina senithi sinomona ngisho singene izitudio sicula sishaya ingoma sithi nithi sinomona siculelana. Bafowethu awehla umoya. Ngisana ucasula into engekho. Ungena epage lami ngenza live. Ngamemezela kudala kabi ukuthi ngizoba no live page. So ngiyacela nje ngane zakwethu ukuthi nikwamukele lokho nathi nisinikeze ithuba lokuthi sikwazi ukuthi sibe live, yabo. So ke live la ngibambe zami sengiyanidedela ke kodwa ke bafowethu sengiyanidedela. Ngifuna futhi nikwazi ukuthi mina ngishayela ingoma, ngisazoqhubeka futhi ngishayela ingoma. Hayi lento kaMancofana hayi lento leya ithatha credit yekhono lakho yeke omunye umuntu kube ngathi uculele omunye umuntu, yabo. So ngiculela mina okwami ukujabulisa nina 19 songs nilalela umculo wami all the way. Kunengoma eniqala manje ethi hawu le ngoma yasase ngiyinikeze ithuba, kunengoma enjena hayi lezi ngoma ngathi uyirelease ebusuku silele, yabo. Mina bengicela ukhuba kweyokuvota kwabasokhosini ayishaye indiva ngiBlue Nation ayalahleka ke lale khuzana, yabo. So if ngitshela ukuthi wena okay it's fine, ngiyabonga kakhulu aneza kwethu. Ngicela sihambe niyolala ngokuthula. Okukhulu kakhulu bengizothi angidlali nezingane. Album inamandla bakusha abantu bathi left and right bayidlala, nami ngiyizwela uthando ninginika lona. Kunengoma engiyibona niyithanda kakhulu. Uyazi ngitshela ihlazo, angizazi ngiphefumume yipi mangena phezulu kwestage, angizazi ingoma kumele ngidlale yipi, angizazi. Ngisibuzana sodwa akekho waziyo. Noma ngidlala uRonaldo, noma ngidlala intshebe yami, noma ngidlala umama womntanakho, noma ngidlala imali yento yakho,
into yami, noma ngidlala ungena kulayini, noma ngidlala imbongolo, noma ngidlala emzimeni, noma ngidlala siyamthanda, noma ngidlala thanda ukuphila nabantu, noma ngidlala impumelelo yaphakade, noma ngidlale ngikuvalela kanjani ngisazi. Dumo Potiyana bafethu, ngiyabonga. Blue Nation asibambeni, ningakhohlwa ngomhla ka-22 kuMarch, Carnival City, Blue Nation Festival, 15 years celebration. Batheni 15 years a university anniversary. Okay bafowethu, ngiyabonga. Ngivamisile vele ukuhlala kanje, bye bye.